Siswami ngabe yini ekubeka la namhlanje? Into engibuka la namhlanje mfethu Vumani nginenkinga mfethu nginenkinga ngempela umuntu wami useyangilambisa ngalendlela lexakile ngisho kungilambiseni kwakhe uhleze buye ekhathele mavele emsebenzini sekusiza khona ukuthi mina ngiyayifikela kuyena yabo ngisho noma ngiyifikela kuyena shalo 2 minutes alale yabona nje mfethu angazi ukuthi wenzakalani useshaya udaka useyashesha ngisho ukuchama into akade ingenzeki mfethu Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe simfonele sizwe kuyena ukuthi kwenzakalani. Yebo sacela simfonele sizwe kuyena cause yabo manje hayi uzolahlekelwa ukukhona ngokungekho angeke phela mina ngize ngilambe kanje ngisamncane kabi mfethu and nginemizwa ke yebo sacela manje simfonele into engayithandi mfethu kuwena yabona nje mfethu ukuthi usuyangilambisa into kade ungayenzi sonke lesi sikhathi lesi yebo futhi uyamlambisa manje yena akasadeli yabo umlambisa ngaphansi Kodwa ngimlambisa nje la mhlambe bafu mhlambe angimleke ukudla noma ngimlambisa ekamereni inkonzo sekamereni mfethu sagcina nini ukuyenza cause uyazi ukuthi sekuyophela ngisho inyanga manje uyazi if no phela mfethu ngicela ungilalele ngicela ungilalele